umacingwane ugxeka umuntu akamthwasisa ukuthi ungathi wambophela izinto wamfela umoya. Yabo izangoma lezi ifike angawazi ukuhlonipha isiphoso somuntu. Uyakhohlwa mina ngamtshela athi mina la wewe mfana. Hawu umuntu okuthwasisa umbiza ngomfana. Sasekhana sekukube. Uyazi ukuthi abafana bazuma lalelo Utshatha Uxabene uNkulunkulu. Uyapi lapho? Ngizwile phela ukuthi Uxabene phela bathi Utshatha uNkulunkulu. Bathi Bakamgqumeni. Hayi. Azilo kuphume ngono. Yakala uNkulunkulu Uxabene uNkulunkulu Uxabene uShahova. Hayi musani ukudlala ngoTshatha. Baxabene phela iqiniso. Hayi ayikho leyo nto ngizwe. Mfowethu into ebalekile Sizwe yami weka mangelawe isizwe sezulwini nami. Selo nawe izhiyo yami hlala ijabule. Selo kungathana nawe. But khulileka mfethu sina sesiphakathi. Sanibonani bafowethu, lo nibingelela usibongiseni umfoka amahlobo le ihlohlo bafowethu ngibingelela nje ngaphansi komzansi Trend TV uhlelo olukhulu la khona suke khona sikhipha ishisa. Bafowethu uma ngoqala nje uqala ukubona le channel ngicela upresse ibell ngaye subscribe khona uzokhona ukuhlezi ubona zonke izinto esiposta bafowethu. Ezoqala nje umacingwane ugxeka umuntu akamthwasisa ukuthi ungathi wambophela izinto wamfela umona ukuthi amthwasise. Sodedela iclip yakhona and aphinda dabe noTshatha uGodo uthi uTshatha uGodo uxabene noNkulunkulu. Bafowethu angeke dedele iclip bafowethu ungaze nethi umfoka amahlobo usekhuluma kakhulu ngokuqala nje. Izangoma ehamba kancane nje. Iyinga. Izangoma ezagijima zazo bona ukuthi nginkanyeze ngaphezulu kwakhe vele ngumongameli umthetho okwembesa. Hawu. Ezongigqilaza inhloso yakho ufike kube siyinga ngishone. Akushoneki ngikhona. Manje idlusa lemisebenzi overtime. Manje ngenxa yabantu nje lalela izangoma lezi ifike angawazi ukuhlonipha isiphoso somuntu. Uyakhohlwa mina ngamtshela athi mina la wewe mfana. Hawu umuntu okuthwasisa umbiza ngomfana. Sasekhana sekukube. Uyazi ukuthi abafana bazuma bona Bakamgqumeni uyenzela Obama angenapho Obama bangenaphi lapho ngoba uyasizwa wena manje usubizwa Obama manje kuyenzeka uthwasisa iyinga Nkosi yami wayevelele lo makhosi nawe nje ukhomela kule restaurant unayo akanayo manje ke ukhonza inkomo phela yena noma bakuda ngomthamayo abafike nokwenza inkomo zakhe ayayunazo mana umuntu unawo lokuphithiphithi ndobuweni inkomo zakhe ukuze imoto nginazo futhi nenkomo mina no phela ngithi ngiyabuza kakhulu leyo nto leyo no ingolo so imake kubalekile ngizwe kufanele into siyichaze singamislead abantu lento siyifanisa ngizwe nomzali ofika zala umntanakhe akhulele 9 months ongitshela ukuthi uma wakho nombaba wakho ngizwe angajika kuthakathe bekuzalile wakukhulisa usumdala wena usubona ngathi uyakuthakatha mbuzo oqonde kuweke ngizwe umzali wakhe angakuthakatha ngiyabuza umzali wakhe angakuthakatha yini kodwa angakuthakatha uzama ukuthini udlala nolimi manje udlala ngolimi manje akufanele kube njalo kodwa uyena uNkulunkulu wakhe
Nanto. Lutho ngizwe zama ukuthini kimi uzama ukuthini kimi shashakholelwe ekutheni ekhona iloyo ngizwe uzama ukuthini lutho onesiphiwo songayithandi intenhle awumlathandi ngizwe enganeni yakho engane bezofuna ngisho ukuthi ayithathe ndingagali ngoba naphili yini esiyasebenza ingena lo shekasi right hayi 08610 ngizwe ngeke ngizwe ngeke nami uthathe uNkulunkulu athi umyeni wakho umnqese uthathe uNkulunkulu ngizwe ngeke ayenzeki leyo nto isho uNkulunkulu umuntu amthanda njengosathana hayi abaqaba usathana lutho ke lalelo Utshatha Uxabene noNkulunkulu uyaphi lapho ngizwile phela ukuthi uqabele abantu bathatha uNkulunkulu Thula Bakamgqumeni hayi azilokaza ukuphuma yakala uNkulunkulu Uxabene uNkulunkulu Uxabene noShahova hayi musani ukudlala ngoJathi Bakamgqumeni siphele iqiniso hayi ayikho leyo nto ngizwe mfowethu into ebalulekile singayisho ke la ukuthi ukuphila nokufa udala uNkulunkulu bese kuthi nokufa usathane kahle hle lo sho ngabantu ngendlela abachaza ngayo ibaluleke ngabo usathane wena umazi ngendlela ngayiphi indlela usathane is the same spirit they share same sentiment noNkulunkulu mina ngibona belingana futhi ukahle hle inkunzi usathane hayi bongizwe ngiyakutshela wena ngezindlela ukholelwa kuSathane ngikholelwa kuyena ukholelwa kubani kuNkulunkulu ayingikholelwa kumdala cha ngiyakholelwa yini ekwenza ukholelwe kuyena ngoba uthi futhi uthi uyabulala yithi ngoba ngiyahlonipha into esiyikhandile uma uthi wena ukhandwe yini futhi nimvotele kanti leli vote leni senibuye nivote ngoba we are the generation of yokuhlakanipha uyaphi we are the generation of ayiphuma yonke lento manje lele yokuza colonizwa kwesetshenziswa indaba yenkolo funa kuhlakanipha apho umuntu omnyama umuntu nje uphila emhlabeni phansi komthunzi la ayike kahlani ukudlula umuntu kahle hle uNkulunkulu umuntu uqobo mawufuna ukumbona physically uzombona ngomuntu wena nje emhlabeni lapha ubani ongambeka njengoNkulunkulu angithi uthi ungambona njengomuntu ubani ongambeka nje yimi hayibo ngizwe uNkulunkulu wena in charge manje hayibo ngizwe in charge I'm God uthini ngizwe manje uNkulunkulu manje usikhomba wena mkhulu isifube nutho yimi kalokhu uThixo nibe niyayizwela angishongo lutho uzisholo yena umfoko amacingwane uthi yena akaseyona inkosi yamajele kodwa useUNkulunkulu manje sekufanele sidumise wena angithi uNkulunkulu is a spirit that survive in many challenges and many spirits that get tried to destroy the spirit so therefore uNkulunkulu ke is superior so wena manje ngifuna kube uNkulunkulu abukhala kanjani mangabe iqili la ubeka isinowe la ubeka isiqhwaga la ubeka iqhawe la ubeka igwala la and ungizwe uthi yena uzwana nezizwe zangempela hayi izinto nje uthi yabona ke thina sazokukholela ngoqomoto sazothi dana madoda sazomthonga into engancingi umuntu ethi ngena nje lokujabula kushinkonyana awukho umuntu lapho ongichaza
owendidano ongichaza njengalo wendidano othi yini khona lokhu umdebhosha wakwaNxele yini khona lokhu suqomi wazugunda abantu hawu umuntu eyizamela wethu abantu abaningi bayibonile ivideo kaKhehlelezi ngizothi kuyi-highlight kancane la khona beyolanda khona imali phansi kwamanzi uthe isibonakaliso abevuke naso-ke abogogo bakhe ababemtshengisile ukuthi avuke yolanda imali emfuleni. Asesibheke iclip abafowethu siveze nama-comment abantu abakhomentile, abanye bavumile, abanye baphikile. Ngeke sibuke nama-comment. Thole hayi bhavu lakhona libizi kodwa namhlanje bathe ngizolanda ifama kunento engizoyilanda namhlanje. Awulinde lapho ubone ngiyoyilanda namhlanje. Uzawuloku ubiza izithakazelo zami. Yaphansi manje. Yacela njuma niyathume sizweni. Yacela ndothenjana ngiyacela sasa sombele sasa lutho. Yacela popshani ngiyacela ndothenjana lishonile ilanga. Landela amakhehla sizwe ndoda bathini. Siyacela ndodlo siyacela khehle. Bayi babo Jesus. Ayi uyini lokho? Alo samaka thamakhulu. Bayi baba, chuma niyathume sizweni sasa sonke basikahlala lutho. Hayi ngeke. Siyacela ndodlo. Umuntu uzofa akaphume lo muntu. Hayi akaphume lo muntu. Phinayo. Yawubuya lento. Ephumana ngentshonalanga ningesimo nisaqala kwagogo. Siyaqala sifanele siyaqala phambi. Hawu, nango. Madoda. Hey nina. Hayibo. Lokhu. Ake nivule la. Hayibo. Awuvule la. Ephutini lena. Awuvule la. Hayi ngeke. Lesandleni. Awuvule la. Hayi babo. Awuvule la sosha. Uphethele. Awuvule la. Phethele lesandleni. Awuvule la. Ephutini lena. Awuvule la. Hayi ngeke. Lesandleni. Awuvule la. Hayi babo. Awuvule la sosha. Uphethele. Awuvule la. Phethele lesandleni. Ela. Maye. Ilala. Hayi babo. Hayi babo. Athengilande la. Khona lento. Hayibo. Lento ikhona. Hayi babo. Awuvule la. Ilala. Hayi babo. Ya. Hayi babo ndothethala mayi babo. Kaufela uyakona bonga kuwe mthandi umculo ngibe wona bimbo ngibe lona abanye baphethe inhloko hlela bafuna imali esitofela kaufela if you don't love me take a break never do much. Kanti abafana Bakamgqumeni bathembisa ingoma eshisa kakhulu. Bake babonakala ke lapha benza live video benoBig Zulu bafowethu bathe bazodedelela isingeli for Valentine bafowethu. Angeke dedele iclip yakhona bafowethu nithukizwa kancane. Nansi iclip yendani bafowethu. Abafana Bakamgqumeni umntwana ujeze ekhulu lapha eNdlunkulu kubafana Bakamgqumeni. Namhlanje simbingelela ngesikhulu isizotha nenhlonipho sizonethulela la eNkabi record ukuthi abafana Bakamgqumeni ngomhla ka-25 February bazokhipha i-album. Kuna bazoqala ngale single ezodlala la manje. Sifuna ukumzwisa. Njengoba kuyinyanga yothando bafowethu asifundeni ukuthandana. Naze nakhuphuka seniku Ngithi yabo efanele. Sibali. Naba sebe u2000. Ayikhala. Uzoyiqala ke lo. Ayikhala. Waza sithaba. ehlangana la. Nayi ingoma le izophuma ingoma yabafana Bakamgqumeni singile. Sibazokhipha i-album maduze nje. So sithi ake nizwe before iphuma iyaqala ukudlala la ikaphumi le ngoma le nenhlahla iyaqala ukudlala la le ngoma izophuma kodwa maduze nje asiye
Insizwa ngisezulwini wedalo manginawe insizwa ngisezulwini wedalo manginawe insizwa ngisezulwini wedalo manginawe insizwa ngisezulwini wedalo manginawe insizwa ngisezulwini nawe insizwa ngijabule labi wami dalo manginawe insizwa ngijabule wena umuntu phezwe enhliziyo wena umuntu wazizwe imizwa yami wena umuntu phezwe enhliziyo wena umuntu wazizwe imizwa yami wedalo manginawe insizwa ngisezulwini nawe Inhliziyo yami ihlala ijabule selokhu ngathandana nawe inhliziyo yami ihlala ijabule selokhu ngathandana nawe inhliziyo yami ihlala ijabule selokhu ngathandana nawe inhliziyo yami ihlala ijabule Nyawuthanda akekho uyehlukanisa phakathi lami nyawuthanda akekho uyehlukanisa phakathi lami nyawuthanda akekho uyehlukanisa bongi bongi la Manulu, Malabo Bongi bongi la Manulu, Malabo Bongi bongi la Manulu, Malabo Awatilami, Nyawuthanda akekho uyehlukanisa What's fun? Nyawuthanda akekho uyehlukanisa wedalo manginawe insizwa ngisezulwini wedalo insizwa ngisezulwini Luthando lwamandla luseluqinisa oh mama Sithanda manunu malapho Sithanda manunu malapho Luthando lwamandla manunu malapho Hayi nizwile ke bafowethu hayi nizwile hayi njengoba kuyivalentine nje futhi njengoba kuyivalentine nje futhi
hayi angiyazi into ezakwenzekala hayi zizokhala kakhulu manje uthi iphuma nini ingoma Le iphuma ngalohlanu Friday ya azuyidedele Friday abafana bamgqumeni phakathi lami ya iphume Friday izobitholakala all digital platforms zobuyithola ukuthi abafana bakamgqumeni phakathi lami hayi siyabonga ke niswile yaphuma Friday le ngoma Bafowethu sizophe masikholo Friday ngomsombuluko iyatholakala ingoma Friday ngomsombuluko okay Friday ngomsombuluko Friday ngicela ukuthi bafowethu uma ukuthi uthandile umsebenzi wethu or ivideo amavideo senza ngicela ukuthi ucommente ngapha usubscribe bafowethu nisilandele nasepage lethu Facebook Mzansi Trend TV. Ngiyabonga wengane zakwethu nabafuna ukupromote imisebenzi yabo ngicela ukuthi bengishayele kule number bafowethu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu ukusebenzisana nabantu iyona ndlela yosenza ukuthi siqhubeke siphambili. Ngiyabonga.